Sanibonani. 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 Ngithi sanibonani. Umakeba lo makeba omkhulu. Abanye bangazi ukuthi ngombese. Bathi ngiyasika. Bakwethu uNkosinathi lo isibongo ngwaZulu uma ungaZulu ngikhambisana. Waze wamnandi. Waze wamnandi. Angihambi ngedwa bakwethu, ngihamba nomagcwabe, ngihamba no uzalo lami lo bakwethu. Inkosi anginayo angikwazi ukukhuluma ngiwanga konke kodwa uma uzongipha indlebe okuhle uzokucosha ke. Sanibonani bafowethu. Naze nabahle. Bafowethu, bafowethu nami ngisafunda ngisase high school benginje. Ngenqama benginje. Sazobonaka ngabo lutho. Bafowethu kuhle ukuyithanda. Nami ngilento engiyona ngiyithanda nenhlonipho ke futhi. Ngiyacela. Sazoba mnandi bafowethu ngiyanicela sazoba mnandi. U-DJ usangirobha nje akayidlali into engiyifunayo. Bafowethu, cela ungiphe indlebe. Sacela ungiphe indlebe. Bafowethu uma umfundi ngeke ukubalulele ukuthi usuke usayingane. Sacela ungiphe indlebe ngiyacela. Sacela ungiphe indlebe. Bafowethu uma ungumfundi sacela ukwamukela ukuthi usuke usayingane. Nami bafowethu ngisayingane ngoba ningibona ukuthi izinto engizenzayo mhlawumbe zingibeka kwelinye izinga kodwa ngisayingane. Kukho konke engikwenzayo mina ngihlonipha phambili indlela engikhuliswe ngayo angikholelanga esilungwini konke engikwenzayo ngiyaku-enjoya angifiki lutho bafowethu. Uma uhambiselana nokuyithanda uzofika la uyakhona ngeke ukubalulekele lokho bafowethu. Le nto engibona namhlanje bengayilindele ukuthi kuzoba umphakathi wonke waseJolbert. Ngiyaqala ukuba seJolbert bafowethu, cha ngishaye ngiyabuya eJolbert We DJ, sacela ukuyiphatha. Hawu mfowethu uzongisitha-ke mfowethu, uzongisitha. Noma ngathiwa ingoma ingoma. Bafowethu angaqini. Bengisathi nje kancane. Bafowethu cela ukunipha umphako nje nami kuba kuhle ngenqama kuba kuhle uma into oyizwayo ngomuntu ocishelile nawe uyizwa kangcono nawe uyibuke nawe uyitshela ukuthi nami ngisengafika lapha bafowethu kancane cela ngiphe indlebe cela ngiphe indlebe bafowethu angiphiwanga ukukhuluma kodwa ngizokusho kusuka kuzofika.